Hheyi, webabhemu kuthiwa siy'khanti siyenzeka. Njengoba iy'mfofana-ke bey'dlala izolo, igemu yakhona angizange ngize ngiyibuke ngoba bengisetohweni. So ngabuya ngabuka ama-highlight yabo. Noma-ke bekuyi-friendly game yabo. So angeze ngayijaja kakhulu and no-coach omusha ngingeze ngamjaja mina kakhulu ngoba kuseyigemu yakhe nje engathi nje mhlampe bekuyiyo engcono yokuqala and uyiwinile. Mawucabanga i-Scotland akusiyo i-team elula yabo. Mangithi elula engashayeka kalula nje futhi leya team, i-team engicabanga ukuthi iwine i-league eZimbabwe. Yabo, so nje i-team nje eyenza kahle kakhulu eZimbabwe leyana, i-team nje engicabanga ukuthi iwu-number one eZimbabwe. So lengonyaka o-Junior Khanye-ke ngilalela nje ividiyo yayikhuluma. Lo mjida lo uthi i-Chiefs ngeke iwine lutho kule sizini ezoqala nje lutho. And no-number three njengoba besiphele kuyo uthi ngeke siwuthole. Kunalokho ubala ama-team afana noSkhukhuna abangathola u-number three namaZulu yabo. ISkhukhuna sona lesi besino-coach wethu lo ubani u-Cedric lo lapha kwiSkhukhuna. Shuthi yena yena-ke uKhanya usebona lo coach wethu engcono. Lokhu kuyixukinyana lokhu, hhayi ixuki lo baba la. Last season uthe i-Chiefs ngeke ifinishe ku-number 8. I mean uzoyifinisha out of ku-top 8 ya. Ngenhlanhla-ke i-Chiefs yafinisha ku-number 3 yabo. Wathula du. Yena-ke futhi uphinde uyabuya futhi ngokubuka le game yayizolo. Igame yayizolo igame yomngani ukuthi i-Chiefs akayiboni ithola ikhaphu le season ngale scheme enaso yabo. Ngale scheme enaso. Mangathola ikhaphu uzothini? Yabo. Kunenzondo la uku-analyze igame ngenzondo. Angiphiki unokulukhuluma iqiniso lapha nalapha yabo. Angiphiki lokho. Kodwa most of the time unoku-analyze igame yempufana ngenzondo. Hhayi ngokuthi mhlampe u-analyze ngokubuka ibhola. Even noma i-Chiefs ingawina kunokuthi agaye i-Chiefs i-credit. Uzothi yena hhayi i-opponent ibe weak lapha nalapha. Ngeke asho ukuthi i-Chiefs idlale kahle siyayibongela yabo. Kuzofanele athi hhayi no le team le yenze so bengamelanga ibeke bani ebhentshini, why ibeke bani yabo. Kunokuthi athi yena hhayi no iy'mpofana idlale kahle siyayibongela yabo umsebenzi omuhle mawuqhubeka. Ngeke. So njengoba eshilo-ke nayizolo-ke ukuthi hhayi yena akayiboni sidalo ithatha ikhaphu noma iphela nje ku-position 3. Ama-team angaphela lapho omaZulu noSkhukhune. Yasazi wey'ngane zakwethu ngithi nje hhayi iyoba nje sithele nayo. Danko.